nakhoge kulukudu sangena phakathi ekhaya lakho, sangena phakathi emzini wakho, sangena endaweni yangakini, sangena edolobheni langakini, sangena ezweni langakini, sangena kumhlaba wonke jikelele. Babukele emakhaya, siyanibingelela egameni elingaphezu kwamagama onke, igama lenkosi yethu Jesu Kristu umNazaretha longcwele. This is your Apostle MJ Shabalala from Eagle Mountain Prophetic Ministries. Kwazinto ziyenzeka. Babukele emakhaya, siyambonga uNkulunkulu once again ukusinikeza leli thuba lokuthi sibe khona lapha emoyeni ngalesi sikhathi. It's Thursday namhlanje. You know very well when it's Thursday, tomorrow is Friday. And when tomorrow is Friday, you know where things are happening. eThekwini eGagasini eThebhele la sikhona ngoba ubona nje siseThekwini. Konzo ka 6 to 6 kusasa lokusayo ilapha eThekwini. Mbuke lapha ekhaya ake sisondele nje phambi kwaNkulunkulu ke sibonge lolu suku namhlanje ake sikhuleke. Baba wethu longcwele, Baba wethu lophilayo, Baba egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, Baba egameni elingaphezu kwamagama onke, Baba egameni esithi masilibiza, Baba amadimoni ayathuthumela, izifo ziyancibilika nemithi yabathakathi, uNkulunkulu onamandla iyabola. Bayethe uNkulunkulu ongcwele, bayethe dwala, bayethe sonini nanini, bayethe alpha, bayethe omega, siqalo nesiphetho, nginguye enginguye. Baba wethu namandla egameni lenkosi uJesu, siyabonga dwala lethu nakusihlwa, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga sonini nanini, siyabonga Ngqongqoshe, siyabonga mdala wezinsuku. Baba wethu namandla, we give you honor. Father, we give you praise. My God, we give you glory. In Jesus' wonderful name. Siyabonga Baba ukuthi usigcinile ebutheni bobusuku bayizolo. Wasigcina uNkulunkulu wethu ebutheni bale mina namhlanje. Baba sithuthuma lonke lungo lwakho. Amandla inkazimulo ubukhosi bonke bukufanele ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo nebuya masinyane. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Busisana Baba bukele emakhaya kuzindawo ngezindawo laba sibukele khona ngalesi sikhathi egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Father God, we thank you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Nakho ke babukeli siyabonga kakhulu egameni lenkosi uJesu umNazaretha longcwele. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba asinikeze lona namhlanje lesineke. Siyabonga kakhulu nje uya fresh from Eastern Cape egameni lenkosi uJesu umNazaretha ongcwele. Wow, what a service we had last night emzini wase Eastern Cape lapha engangelizwe. Siyabonga kakhulu bazalwane basengangelizwe, bazalwane basemthatha Eastern Cape. Siyabonga uNkulunkulu omusa anibusise. Babukela emakhaya, ngivumeleni ngithathe leli thuba ngibingelela wonke umuntu osongenile ngalesi sikhathi nabasazongena egameni lenkosi uJesu. Kokuqala ngiyabingelela bonke obaba, inhloko zamakhaya, siyabingelela bonke omama, inzala abantu, siyabingelela bonke abantu abasha egameni lenkosi uJesu. Sibingelela ugogo nomkhulu, sibingelela abantwana abancane ngokukhethekile. Siyabingelela zonke ingcebo zikaNkulunkulu egameni lenkosi uJesu Kristu umNazaretha longcwele. Siyabonga abafundisi kakhulu, siyazi ke nani ukuthi niyalibukela futhi nalilandela lolu hlelo. Njoba ngisho nje ukuthi we are fresh from Eastern Cape lapha eMthatha engangelizwe lapho uNkulunkulu ke besebenza kakhulu ke izolo egameni lenkosi uJesu umNazaretha. Ngiyacela nje ukuthi ke wena mbukela pheka njoba usungenile, cela ungithintele nje ababili, abathathu, abane, abahlanu, about 6, about 7, about 8, about 9, about 10. Uthi nje the apostle is in the house. Namhlanje ke iprogram yami izoba short, straight to the point ngenxa yomsebenzi ke kaNkulunkulu ke engibhekene nawo ke egameni lenkosi uJesu lapha endaweni yaseBhalito kula siya khona nje emkhulekweni ngasikudala egameni lenkosi. Babukele emakhaya, ngiyacela nje ukuthi ke thinta ababili, thinta abathathu, thinta abane, thinta abahlanu, thinta about 6, thinta about 7, thinta about 8, thinta about 9, thinta about 10. Batshela ukuthi the apostle is in the house egameni lenkosi uYesu umNazaretha longcwele. Angiqale ngokuthi ngizibongele kodwa nkosambazalwane kini nonke enibungaze nami, nathi Nkosi yami apostoli, nathi muntu kaNkulunkulu, nathi babushabalala. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. Hey, nangibusisa bazalwane,
nangipha nangithengela amakhekhe nangiphi imali uNkulunkulu umusa anibusise la nithathe khona nje kuloku kumultiply nje kulokwanda egameni lenkosi. Increase ngiyayikhuluma phezulu kwempilo yakho, igrace ifavor kaNkulunkulu ngithi mayihlale phezulu kwakho. Each and every seed oyisowayo to my life, to Eagle Mountain Prophetic Ministries, my prayer, may the good Lord open new doors for 2025. May God surprise you. May God open overflow empilweni yakho egameni lenkosi uYesu Kristu umNazaretha longcwele. Mangisho njalo ngisho ukuthi babukele emakhaya, ngiyanisaluta nonke egameni lenkosi uJesu. uNkulunkulu anibusise ma-eagles amahle, uNkulunkulu anenze kahle, uNkulunkulu aqhubeke nje avule iminyango, uNkulunkulu anisuse la, anithathe la, anibeke la, anisuse futhi la, anibeke la, anisuse lana, anibekele phezulu. Bamangala abantu ukuthi nenze kanjani kanti igrace kaNkulunkulu. Nazi izinto engiziphetheke kule mpela sonto. Hayi konakele kulela viki sayibambe emhlathuze umhlathuze wayithatha wayiphonsela egoli layibamba last week, layibamba igoli layithatha layiphonsela eThekwini. Hayi konakele ke kusasa lokho kusayo is Friday 6 to 6 ilapha ke South Beach number 17 Milne Street, kulapho esikhona ke egameni lenkosi uYesu. Konakele ke babukele ke niyazi ke uma silapha ke eThekwini, cela bonke abantu base KZN, ngicela iTheku lonke baphume ngobuningi babo. Ngiyacela nje bazalwane niphume nemindeni yenu, niphume nama friends enu, niphume nama colleagues enu, niphume na everyone egameni lenkosi. The night of spiritual warfare, the night of spiritual warfare 3. Ya ngoba iqale emhlathuze sathi 1, yathe egoli eJohannesburg sathi 2. Kusasa yiyo spiritual warfare silapha ke eThekwini ke kusasa lokho kusayo. Ngiyacela ukuthi nje bonke abangibukele ngalesi sikhathi, please share this video, please. Cela babukele, share the message, subscribe, likes our Facebook page egameni lenkosi ethu Jesu, subscribe nalapha ku YouTube egameni lenkosi. uNkulunkulu umusa uzonibusisa uma nenza njalo, ngoba is the other way yokupreacha noma yokushumayela ivangeli. Ngiyababonga abantu abahambisayo amalokhuzana wethu lapha, ama videos ethu bakhona abahambisayo lapha ku YouTube, bakhona abawahambisa lapha ku TikTok, bakhona abahambisayo khona lapha ku Facebook. Indlela nje eziningi, abanye benza ama status, abanye benze. Siyakubonga bazalwane kakhulu lokho, asikuthathi kancane. Kahle anikwenzeli ubabushabalala, kepha nenzela izulu elithume ubabushabalala ngalesi sikhathi, nabanye befundisi abaningi abathunyiwe uNkulunkulu ngalesi sikhathi. Nayi ke into engifisa ukuthi abantu ke bayibambe egameni lenkosi uJesu. Inkonzo kusasa ka 6 to 6 iseThekwini lapha eSouth Beach number 17 Milner Street, duze nje no spa osePoint. Mangabe nje usespa osePoint uyacrossa nje iRobot, undlula uChicken Licken, undlula iMetro Lodge, undlula igarage iAstron lebebizwa ukuthi Caltex before, sebayibiza iAstron. Bese uyalcrossa iRobot after iAstron, undlule uSuperbed. uSuperbed uzombona nje on your left, kodwa wena ungayi ngapha na kuno Superbed, undlule nje ngalomgwaqo owela ama-robot mangabe uhamba ngenyawo. Mangabe ukuthi uya driver mase Astron garage nje, muphuma egarage uvesana ubamba uleft, mase uthola uVW dealership, bese uthi right. iRobot elandelayo uphinde futhi uthi right. Stop sign uphinde uthi right. Hawu uright wokugcina ke ukufaka phakathi eEagle Mountain Prophetic Ministries, kulapho khona izinto zobe zenzeka khona ke. Ngiyacela bonke abantu, ngiyabamema bonke abantu, if la khona njengamanje ungibukele nalo uhlobo labantu, ngicela uku-invite abantu abangibukele ngalesikhathi noma abantu abazothola le video later. Mangabe empilweni yakho kukhona izinto ozi-experienceayo, izinto ezinjenge barrenness, izinto ezinjenge stagnation, izinto nje ezinjenge struggle in your life. Every time about wenzindo there must be a struggle. There is barrenness, ngamanye amagama you are unproductive. Ayikho into othi mawuyenza ibe productive. Emsebenzini awusebenzi, nje izinto zakho zimile zithulile zithethu. Lolu hlobo labantu ke esobe sidila ngabo kusasa. Ngicela ukuthi ningizwe kahle. Abantu abathina bakhuleka bathandaza bacela izinto zingenzeki.
abantu abathina bathandaza iminyango ivalekile, ayikho into elungayo. Ngiyacela nina nonke experience le, abantu abathandazela umsebenzi kodwa bayitholi, abantu abathandazela the fruit of the womb, amanye amagama laba bakhulekela ukuthi babe nezingane, bashadile basemshadweni kepha imishado yabo akukho mnandi emshadweni yabo. Isizathu saloko ukuthi akunabantwana la ekhaya, so kuyaliwa, akukho mnandi. Laba bantu ngiyabacela because ubusuku bakusasa ubusuku babo. Number 1, abantu abafuna imisebenzi, abantu aba-applyile, abantu abayile kuma-interviews kodwa kuze kube manje abakatholi impendulo, kuthule nje kuthe tu. Ngiyanicela-ke nina nonke ene-applyile umsebenzi nanenifesayo, nifesela umsebenzi kodwa umsebenzi anowutholi, ngiyanicela babukela lapha emakhaya, ngiyacela ubusuku bakusasa ukuthi ngibunikezele kini because ubusuku bokulwa impi kamoya. Ngizonitshela ukuthi why kwenzeka njalo empilweni zenu, why abantu baba barren, why abantu baba stagnant, kungakho lutho olunyakazayo empilweni yabo. People are so stagnant, there is nothing that is happening empilweni zabo. Babukele emakhaya, ngiyacela ukuni-invite because lento yokuba barren, lento yokuba stagnant, lento ye-struggle, lento yokudonsa kanzima, lento ukuthi wena izinto, lento yeyichitho namabhadi, kukhona umoya othile osebenza against wena. Lapha eGoli mangabe lento engiyikhulumayo awuyikholwa, ngicela ukuthi ungene ku-YouTube uthi utype nje uthi Eagle Mountain Prophetic Ministries bese uthi Alexandra, uzoyibona lento engikhuluma ngayo. Lapha eGoli kukhona abazalwane noma kukhona abantu uNkulunkulu abadilivile kulo moya, lo moya we-stagnation, lo moya we-barrenness, lo moya we-struggle, ukuthi nabenza izinto zingenzeki. Lolu hlobo labantu ngiyabacela egameni lenkosi uJesu, mangabe nje kukhona into oyi-experienceayo empilweni yakho, izinto zimile zithulile zithe tu akunyakazi, imali ayingeni, mayingena imali ayihlali, ithi ifike namhlanje ukuthi kusa kusasa awusenamali. Lonke lolu hlobo labantu ngicela ukukwenzela i-appointment kusasa noNkulunkulu. Njengoba ngila ngizo-invite wena, the invitation ngiyisenda kuwo wonke umuntu othi sengizamile babushabalala, sengibuya ngisho nasebantwini kuyohlola kodwa akwenzakali lutho. Ngiyacela kusasa lapha eThekwini eSouth Beach enumber 17 Milner Street, ngicela ukuthi ufike khona because inkonzo yakusasa is a night of spiritual warfare. Kusho ukuthini babushabalala ukuthi the night of spiritual warfare? Lokhu kusho ukuthi inkonzo yakusasa inkonzo yokulwa nemimoya, inkonzo yokulwa nabathakathi, inkonzo yokulwa namadimoni, imimoya ebophe izinto zakho. Njengoba ubona wena empilweni yakho nje ingekho into engathi iyaqhubeka, engathi iyenzeka, there is a spirit, there is a demon that has been assigned against you. Leli demon kwabanye lifika lilale naye, aphuphe elala, makusisi uphupha elala nomunye ubhuti noma nomunye umfana, mayevuka ngakusasa uvuka vele sekumoshakele. Makubhuti noma kuubaba uphupha ulala nomama othile noma nosisi othile, mawuthi uyaphaphama iphupho akunanto enzakala. Indlela ke lemimoya ethulula ichitho ngakhona. Kukhona abantu abaphupha balele nabantu, from that day or from that night impilo yomuntu yavele yahlangahlangana, waba namabhadi, waba neyikhwakhwalala, waba namashwa, izinto zakho nje zangahlangana, kwachitheka noloku bosothi ukuzamile uthe uqokelela wathi ukuphathaphatha, kwavele kwachitheka kwasana. Hey, abanye abantu abasemshadweni, shadile lo mama, njalo uma kathi uyabamba kuyachitheka. Umoya lo is a spirit. Kukhona idemoni elispecialize ngegazi labantwana. Leli demoni most of the time kuba yidemoni elisetshenziswa abantu abathwalayo, abafuna ukuba nemali, abafuna ukuba nayo yonke into enhle. So most of the time basebenzisa ke lo moya, noma basebenzisa le spirit, noma basebenzisa lo tikoloshi. Lo tikoloshi ufika lale nawe usubambile mama,
uphuphe ulala nalesilwane noma uphuphe ulala nale ndoda ongasiyona indoda yakho, kodwa mayifika kuwe ephupheni ifika ngathi ubaba wakwakho, ifika ngathi indoda yakho, kanti maseyilalile nawe iyabonakala ukuthi bengasiyena ubaba wasekhaya, then yindlela ke okuchithwa ngayo iziso, kuthathwa ke igazi ke lalo mntwana osuke wena umconceive ngaphakathi kuwe. So laba bantu engikhuluma nabo bayangizwa futhi bangibukela. Laba bantu ngiyabacela ke kusasa, ubusuku bakusasa ke ubusuku bokulwa nemimoya, ubusuku bokulwa namadimoni egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Mbuke lapha ekhaya, ake ngithi sithe ngiyophuza amanzi, ngiyabuya khona manje. Nakho-ke babukele emakhaya egameni lenkosi. Sesibuyile-ke ukuyophuza amanzi egameni lenkosi uJesu. Ngiyabacela-ke ababukeli-ke emakhaya le video yanamhlanje, it is very important egameni lenkosi uJesu. That is why I'm requesting everyone who's watching us, someone who's gonna get this video, icela bazalwane bayishare, cela bayishare egameni lenkosi, ngoba lezi zinto engikhuluma ngazo izinto ezenzakalayo, izinto ezihlupha abantu impilo zabo zimindawonye, akunanto enzakalayo. Wozani bazalwane, siyokhuleka kusasa, azoba khona amandla kaNkulunkulu, ziyoqaqeka ibopho, iyovuleka iminyango. Lalela, kholwa lento engikutshela yona, uyombona uNkulunkulu kusasa. Ngiyacela ke the night of spiritual warfare, ngicela abantu baphume ngobuningi babo egameni lenkosi uJesu, bakwazi ukuyoyitholela ibusiso ezivela kuNkulunkulu emazulwini egameni lenkosi uJesu umNazaretha longcwele. Impika moya kusasa sizokhuleka, ngibeka abantu izandla, ngicasta amadimoni, ngicasta imimoya edala ama-delays, edala i-stagnation, ebambe impilo zabo, ebamba amabhizinisi abo, ebamba imishado yabo, ebamba imali ofanele ngabe kade zakhululwa, zarelizwa lezo imali. Sizoyikhulula ke babukele emakhaya egameni lenkosi uJesu. Ngicela ukuthi ningaphuthelwa ke ile nkonzo yakusasa. Kanti this coming Sunday, the whole of March, the whole month of March, uNkulunkulu has declared this month as the month of grace, as the month of favor. Sunday emabranchini ngizobe ngikhulekela ke igrace, ngizobe ngikhulekela ifavor kaNkulunkulu on Sunday.
but nayi inkonzo engifisa ukuthi abantu bayi-attende babe khona. Inkonzo le yakusasa ka-6 to 6, the night of spiritual warfare. Lena inkonzo ngithandelwa ukuthi isikhathi siba siningi sokuthi ukhulekele abantu, sokuthi udeliver abantu, sokuthi ukhulume nale mimoya ebophe abantu, isichazele, isitshele ukuthi ibabophe kanjani abantu. Lalela noma ngabe ayifuna ukukhuluma, under the anointing of the Holy Spirit izokhuluma, ithanda ingathandi, noma ngabe kuthiwa iyakwazi ukucasha iyayifihla, ngithi mina kusasa ayingeke ikwazi ukuthi icashe ngoba umlilo kaNkulunkulu uzobe umningi ngendlela emangalisayo. So ningaphuthelwa ke babukele emakhaya egameni lenkosi uJesu. Please pass this message to your family, pass this message to your neighbors, pass this message to your colleagues, pass this message to your friends, pass this message to everyone ukuthi nangu umpostoli esimema, nangwa ngithi mina abantu abangakholwa lezi zinto engikhuluma ngazo. Lalela qala from kwi-service ya last of last week yasemhlathuzi. Qala from that service uzwe imimoya ukuthi ibabopha kanjani abantu, izibopha kanjani izinto zabantu, babanjwa kanjani abantu. Lezi zinto zingena kanjani ebantwini, ezinye zingena ebusuku, abantu bephupha bedla, abanye baphupha balala nabantu, abanye baphupha nje izingozi. Iningi into usathana usemsebenzini, amadimoni asemsebenzini, kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo usebenza kakhulu kulezi insuku. Ngiyakumema ke mbuke lapha ekhaya ungaphuthelwa ile nkonzo yakusasa ka-6 to 6, the night of spiritual warfare, egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Kanti ke futhi Sunday sizoba khona eThekwini from 7 o'clock until 9:30. Siphinde futhi sibe khona eMhlathuze from 10:30 until 1:30. Siphinde futhi sibe khona eGoli from 1 o'clock to 3:30. Siphinde sibe khona futhi lapha eSoweto egameni lenkosi uJesu from 9 to 12:30. Siphinde futhi sibe khona eRatanda from 9 to 12:30. Siphinde futhi sibe khona eMthatha engangelizwe kuMgcaji Street from 9 to 12:30. uNkulunkulu omusa anibusise babukele egameni lenkosi uJesu. Ngicela ushare this message. Mawuthola this message, please forwardela umngani wakho, forwardela your colleague, forwardela your neighbor, anyone owazi ukuthi lo muntu uyazi lento babashabalala khuluma ngayo. Ngiyazi kunabantu abahlushwa yilo moya. Lalela mntana sekhaya, uNkulunkulu uyokubusisa lokwenza okuhle kwabanye abantu. Wena mhlambe ngenzeka lezi zinto engikhuluma ngazo azikuhluphi wena, there is nothing extra blood. But I want to tell you, someone out there is suffering. Someone out there is planning to kill or to commit suicide. So when ungayisiza impilo yalo muntu ngokuthi invite, and izulu liyokubusisa ngoku-invite lo muntu egameni lenkosi uJesu. Babukele emakhaya okunye ngikucelayo, let us learn to give, bazalwane. Let us learn to give. Let us learn to give. Let us learn to give. Abantu abaningi, they watch our programs. They are getting blessed through the programs that we are sharing with them. But the problem is they don't give. You see, that's what the problem abantu iko. Akuncedi ukureceive a very powerful message, uthole a very powerful prophecy, kodwa ungathi tap into the anointing, because into ezokwe ungezwa, ukuzwa ungezwa, kodwa mawungathathanga istep salento oyizwile, uzothi uzwile kodwa still your life will remain the same. So that is why it's very important ukuthi ke usuyizwile message. Kunabantu abathi babashabalala angive ngifisa ukufika endaweni la ushumela khona, kodwa ngenxa yebanga nobude angikhoni baba ukufinyelela. Abanye baye bayifake iminikelo yabo, bathumele WhatsApp, bathumele ama-SMS bese bathi baba ngufakile umnikelo, ngifakile imbewu yami. Babashabalala naku engicela ukuthi ungikhulekise kuko. Yabona ke uma ngabe uzokhulekela umuntu naye othe ngiyayitshala imbewu yami, awuqhubeka umsebenzi kaNkulunkulu, kuba lula, kodwa kunzima ukukhulekela umuntu naye olindele isimangaliso kodwa abe angenzi lutho. Angithi niyangizwa kahle emakhaya. So that is why it is very important to give.
kumsebenzi kaNkulunkulu. Lalela, ivangeli ukulishumayela is free of charge, but ama means wokutravelisa ivangeli, wokutransporta ivangeli ukuze lifike endaweni yangakini, lifike njengoba izolo nje bekade sisemthatha lapha engangelizwe sisuka eThekwini. From Durban to Umtata is 5 to 6 hours. So now traveling from Durban to Umtata, asivelanga sathi inkosi Rokobo Shanda Rabasanda Rabasoto, sithembe abazalwane ukuthi imindeni yabo izokhululeka. Bathi baba hamba, alihambe ivangeli. Bazalwane, learn to support umsebenzi kaNkulunkulu. This thing angiyisho kimi kuphela as Apostle Shabala, but to every man of God who preaches the gospel of Jesus Christ. Ngicela bazalwane sinikele iminikelo yethu ukuze ivangeli lingafi. Maye lesizukulwane uyosiphanisha uNkulunkulu mangabe ivangeli lingafele ezandleni zethu. Singavumi ukuthi ivangeli life, kodwa asiliqhubeni sithi alihambe ivangeli. Abashumayela abafundisi nathi ukuze sifike emzini wangakini noma endaweni yangakini siyayidinga imali yokuhambisa umsebenzi kaNkulunkulu. Uyeke okunyeke wena nje concentrate emsebenzini kaNkulunkulu ukuze usibone sisabalala, sigcwala indawo, sigcwala iSouth Africa, sigcwala izwe lakithi, siphumele even ngaphesheya. Yingoba abazalwane number 1 bazosithandazela, abazalwane number 2 bazonikela iminikelo yabo, bathi lo baba ushumayela ivangeli. Bazalwane basupporteni abantu abashumayela ivangeli leqiniso. Ake supporteni into esizwayo nathi emoyeni ngisho sibukele uzwe ukuthi lo muntu kaNkulunkulu kodwa uyakhuluma lo. Nomoya kaNkulunkulu njengoba ubukele kwawena ukuthinte uconfirme lento engiyikhulumayo. So kukhona abantu ke abangama kingdom funders, kingdom supporters. These are the people uNkulunkulu ubaphe a wealth, a financial breakthroughs. uNkulunkulu ubaphe a finances. uNkulunkulu ubaphe ama funds. There are people that I'm talking to them right now. Ngiyacela wena uNkulunkulu akubusise, wena uNkulunkulu akutrustile with wealthy, wena uNkulunkulu akutrustile with funds, wena uNkulunkulu akutrustile with finances, wena uNkulunkulu akutrustile ngemali, make sure that you give. Because uNkulunkulu njengoba babaningi abantu emhlabeni kodwa wathatha ingcebo wayibeka kuwe, uyibekele ukuthi usupporte umsebenzi wakhe. Njengamanje sishumayela ivangeli likaJesu, ukube bekukhona the kingdom financiers, ukube bekhona abantu abathi asifuni ivangeli life, bebazoyithatha iminikelo yabo. But Apostle Shabala siyabusiseka yizwi likaNkulunkulu ngendlela olishera ngakho, ngendlela okhulekela abantu baphile kuqaqeka ibopho bakhululeka abantu. Bebazothi man of God sesifuna ukuthatha manje sikufake ku television, ngoba leya la ku social media uyasibusisa kodwa ogogo nabantu abadala lapha ku social media abekho baningi. Lapha kugcwele inja most of the time, kugcwele abantu abasha, abantu abadala fanele sibareach through television, fanele sibareach through radio. We can do that through you by giving kumsebenzi kaNkulunkulu. I need people, kingdom financiers. I need people abazokwenza i-covenant noNkulunkulu by supporting umsebenzi kaNkulunkulu. Abantu abazothwala umsebenzi kuma radio, abantu abazothwala umsebenzi kuma television, abantu abazothwala umsebenzi kaNkulunkulu kuma crusade, kuma revivals esizoba nawo. Ngiyacela ke babukele emakhaya, learn to give kumsebenzi kaNkulunkulu. Lalela lithi iBhayibheli siyobongwa namaqhawe egameni lenkosi uJesu. Kwezinye isikhathi wena ungayenza into uyithathe kancane, kanti awazi ukuthi uNkulunkulu kunezinto akubekele zona. Babukele emakhaya, siyabonga kakhulu egameni lenkosi uJesu. uNkulunkulu omusa anibusise. Ningakhohlwa this coming Sunday, the Sunday of favor, the Sunday of grace. Ungaphuthelwa kuwo wonke ama branch we-Eagle Mountain. Ngizobe ngirelease le grace the whole month of March. Ngizobe ngirelease igrace kaNkulunkulu phezu kwabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa kusasa ngizobe ngideliver, ngilwa nemimoya. Hayi ukuthi ngizobe ngilwa, sizobe silwa ngoba nawe uzobuthandaza.
ngoba nawe uzobukhuleka. Uyothi wena usukhulekile, mina egcineni bese ngibeka izandla, bese ngikhasta yonke imimoya emibi ebophe impilo yakho ngegama lenkosi uJesu. Njengamanje nanka ama-banking details down on your screen. Ngicela bonke abantu abanenhliziyo kaNkulunkulu, lalela, noma ngabe kuncane kangakanani, noma ngabe u50 rand, noma ngabe u20 rand, noma ngabe u10 rand, noma ngabe u100 rand, noma ngabe u200 rand, noma ngabe u300 rand, noma ngabe u500 rand, noma ngabe u1000 rand, noma ngabe u5000, lokhu uNkulunkulu akhuluma nawe ngako. Ngicela ukuthi utshale imbewu yakho njengamanje. Ngicela uthi babashabalala, maye siyabusiseka. Man of God, we just wanna carry umsebenzi kaNkulunkulu. Lalela, ngicela ukuthi njengamanje uma unganayo manje, thatha lama banking details, uwabhale noma uwasave efonini yakho. The day uNkulunkulu azokubusisa, the day inyanga yakho izophela, the day uzothola imali, bese uyayitshala ke imbewu. Wenza isithembiso uthi Nkosi, ngathatha ama banking details we-Eagle Mountain ukuthi ubabashabalala kaqhubeke ashumele iqiniso likaNkulunkulu lifinyelela umhlaba wonke ezizweni zonke. Uyosibona isandla sikaNkulunkulu. Ziyoqala izinto eqaqeke empilweni yakho, ziyoqala izinto zivuleke empilweni yakho. Yini indaba unikelele umsebenzi kaNkulunkulu. Babukele emakhaya, thank you so much for your time. uNkulunkulu Musa anibusise nonke lapho emakhaya. Keep on praying for us and keep on sowing your seed and keep on giving your seed. The good Lord will bless you. Ndanaseka. God will bless you because lithi iBhayibheli uNkulunkulu ngawadli amandla omuntu. So ngiyacela ke kubo bonke ngeke nguyeke ukucela umnikelo. Why? Because emabandleni we don't have sponsors, but sidepende kubantwana bakaNkulunkulu, sidepende kubazalwane, sidepende ukuthi abantwana bakaNkulunkulu abawumele umbuso kaNkulunkulu bawufinance banikeze imali. uNkulunkulu Musa anibusise nonke emakhaya ngelihle igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you.